dumo lukufanele izibongo zingezakho uthembekile kwelihle igama lomfeli wethu kwelihle igama elinamandla siyabonga uNkulunkulu othongcwele ukuthi akekho umunye uNkulunkulu omuhle njengawe nophakeme njengawe siyabonga uNkulunkulu othongcwele ekseni uNkulunkulu othongcwele we pray ubuholi amakhosi uNkulunkulu othongcwele abaphathi bezwe egameni lika Jesu baba sibanikela kuwe uNkulunkulu othongcwele abangakhethwa yithina kepha abakhethwa nguwe ubabeke esihlalweni siyambeka the president Cyril Ramaphosa na yonke icabinet yakhe egameni lika Jesu uNkulunkulu ophakamileyo we pray abaholi bethu amakhosi indona abaholi bonke sibanikela kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray baba ukuthi ubanikeze ubuhlakani obuvela kuwe uNkulunkulu othongcwele bangahambi ngengqondo yabo ngomusa nangothando lwakho siyakhuleka uNkulunkulu othongcwele Africa yonke siyinikela kuwe egameni lika Jesu Kristu ukuthi baba abantu basindiswe malethu izwi lakho baba wonke umuntu kumele afinyele kulazini iqiniso ekukhulweni nasekwazini wena egameni lika Jesu we pray Russia and Ukraine we pray for peace egameni lika Jesu ungenelele baba uNkulunkulu othongcwele Gaza Palestine and Israel sikulela umoya wokuthula uNkulunkulu othumuhle sinxusa kuwe ngomusa nangothando lwakho ukuthi umuntu kufanele babaze kumhle njalo kwelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha unamandla uthembekile ngomusa nangothando lwakho in Jesus mighty name amen. Thatha leli thuba bazalwane ngibingelele obaba omama obhuti osisi usonto skole worship team technical team egameni lika Jesu ngiyabingelela kakhulu igama lami nguNkonzo Dlamini mntwana kaNkulunkulu osindisiwe izono zami sihlanziwe ngathethelela izono kukho konke uNkulunkulu nje ngiyambonga kakhulu ukuthi konke kuumusa haleluya. Bazalwane ngike ngishare nje ukuthi ipulpit ukumanje phambi kwabazalwane is not an easy thing ukhonza abangcwele ngoba noma ngabe mhlawumbe bungahlakanipha kangakanani but when it's come to izwi likaNkulunkulu ukuhlakanipha kwakhe akusebenzi so nje namhlanje bazalwane kube kuhle kakhulu enkosini ukuthi ngizonikhonza okuyinto engelula neze ngelilula neze kepha ngiyamkhola umoya ongcwele ukuthi yena bekuhlelile mhlawumbe ukuthi today ngizoma phambi kwebandla egameni lika Jesu noma kuthiwa mhlawumbe kunabantu ababili noma oyedwa ukukhuluma nje indaba zombuso kaNkulunkulu akulula neze kodwa nje bazalwane konke ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi will lead egameni lika Jesu engizokusho ngingakhuluma ingqondo yami nokwami kepha ngikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu ngiyathembisa nje bazalwane ukuthi ngeke ngibe mude kepha nje ngizobeka lokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami ukuthi namhlanje sizokushare sizokwabelana khona ukuthi uThixo uthini egameni lika Jesu. Bazalwane ngiyafisa nje kakhulu ukuthi sivule lapha na kwincwadi kaMshumayeli Mshumayeli 3 egameni lika Jesu. Ngifisa sibuke lapha noMshumayeli 3 sibuke nje u verse 1 no verse 2 amanye mhlambe sowabuka ngokuhamba kwenkonzo kodwa nje indaba nje ihleli kakhulu enhlizweni yami le Mshumayeli 3 egameni lika Jesu. Sifunde nje u verse 1 no verse 2. Noma angifunde isihloko sithi everything has its time verse 1 to everything there is a season a time for every purpose under heaven verse 2 a time to be born and a time to die a time to plant and a time to pluck what is planted. Baba nalizwi lakho khuluma ngalo uNkulunkulu othongcwele kubonga wena uhamba phambili egameni lika Jesu luwenza umsebenzi ngomusa nangothando lwakho in Jesus mighty name amen. Bazalwane siyakhumbula ukuthi
kunento eyenzeka ensimini ese-Eden whereby Adam and Eve just nje ukukha kancane ngento nje ngifuna ukukhuluma ngayo bona futhi uma bona and then ke thina uma sesiqhamuka sesifika ngemuva sivela kuleyo mbewu leyo ka Adam and Eve. So uma ke uma sibonile thina vele uma sesiqhamuka automatically sikwele esonweni. Kungakho nje kubalekile ukuthi ngeke uzohamba uyishaya isifuba ukuthi uma ungasindisiwe ungamelanga nguJesu uthi nje hayi mina ngani ngiright ngilungile nje for nature. Uthi umpostoli uPaul ukulunga kwemvelo ufanisa nezidwedwe ezibolileyo, which means kusuke kukulunga khona kodwa ukulunga kungaphelele. Okubalekile nokusemqoka ukuthi uJesu mamukele ukuthi uyinkosi nomsindisi. So uNkulunkulu ke waseletha uJesu yokuthi azosihlawulela amacala ethu, yokuthi mayemletha uJesu azosifela ukuthi okay njengoba sizala kule mbewu le, even ukuzalwa kwakhe uJesu siyakhumbula ukuthi wazalwa ngendlela eyisimangaliso because akazange ahlangane noJoseph. Hallelujah. As much as wayese emiselwe yena kodwa akahlangananga naye ukuthi bakhanda umntwana. That was like the miracle because imbewu lena kwakufanele izoqhamuka kuJoseph yayisivele seyonakele. So uMoya oNgcwele uyena wathatha over leyo process leyo ukuthi igcine kwenzakalini. Hallelujah. So uma ke siyibandla noma singabantwana bakaNkulunkulu sisindisiwe sesingaphakathi kubalekile ukuthi esuke sikwenza asikwenzi ngengqondo yethu nangokuhlakanipha kwethu, kepha uthi uJesu ngiyakunishela umduduzi, ngiyakunishela uMoya oNgcwele uyakunhola nifundise kukho konke. Uthi kubiza ukuthi mina ngimuke ukuze kuzosala uMoya oNgcwele asale sebenza. Hallelujah. So we are the blessed generation yokuthi thina siqhamuke uJesu esewenzile umsebenzi waphelela futhi. Kungakho even esiphambanweni umethu kufeziwe because uJesu wakwenza nje konke kwaphelela. Wayenza assignment yakhe for these 3 years yaphelela completely. Ngilike thini ke bazalwane uma ke sesingenile ke ngaphakathi kulombuso lo kaNkulunkulu. Ubude bendlela kunezinto eziningi ezenzakala empilweni zethu. Uma ubuka lapho incwadi kaGenesis uthi uNkulunkulu ngizokhanda umuntu ngimenze abe ngumfanekiso wami. Thina njengebandla we are the image of God. Uma isitha sibuka uNkulunkulu ngathi. Hallelujah. Kungakho kubalekile even ukuhamba kwethu siqikelele ukuthi kahle kahle thina singobani. That's very very important. Bazalwane kubalekile ukuthi nje siqonde nje ukuthi kahle kahle thina singobani. Singathini? We are the image of the Lord. Ekwenzeni kwethu inkambo yethu iyona efuna vele njalo icacisa ikhombisa ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Ngobude bendlela ke isitha sijabule ngathi ukuthi nje ungumntwana kaNkulunkulu. Usathana lento leyo ayimniki ukuthula. So uzama wonke amandla akhe ukuletha izinto, alethe izinto ekutheni ngifuna ukuthi lo baba lo noma lo mama lo noma lo bhuti noma lo Sunday school leyo ayishiye le ndawo. Kungakho lapha malithi izwi umoya wombuso uvukeni ngayishiya indawo yakho. Because isitha asijabulile ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma ke lithi izwi lenkosi to everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Bazalwane, sometimes mhlambe sibe ngabantu abakhathazeka kakhulu ngezinto mhlambe sikusibhekana nazo empilweni zethu. Mhlambe sometimes ukuthi even amehlo ethu nokwenza kwethu sibuka abantu eceleni, mhlambe ubuka umakhelwane, mhlambe ubuka banibani. Kodwa uma lithi izinkosi konke kunesikhathi sakho. Njengoba amasizini nje ewu4 isizini nesizini uNkulunkulu nje obekuhlelile. Even nathi njengabantwana bakaNkulunkulu singena kuleso sikhathi leso.
uma siyibandla bazalwane kuyiqinisa ukuthi akwenzeki ukuthi nje sizohamba kube smoothly yonke into izoflowa. Angithi kumbela bazalwane ngithe mina usathana akajabuli ngawe ukuthi ukhonza uNkulunkulu wena. Even ungabuka ukuthi yazi ngenkathi ngakasindiswa ngangaphili kanje. You see? Kungakho nje yabona nje umuthi nje ngiyamthatha njengamanje. Uzobona ukuthi kunezinto empilweni yakho ezizoqhamuka. Zingama test. Hallelujah. Futhi ngingasho ukuthi mhlawumbe ngalokho wena usakholwa sasindisiwe. Kodwa because when uyazi ukuthi ijene engiyihambayo noma indlela engiyihambayo ngihamba nobani. Hallelujah. Bazalwane kubalekile ukuthi umusa namandla kaNkulunkulu singawulibala. Kunabantu namhlanje who are so willing ukuthi kuthiwa ngakuthiwa basindisiwe but abasindisiwe. Uthi uJesu anisikethanga nina kepha nikhethe ubaba ukuthi nibe ngabantwana bakaNkulunkulu. So ukufika nje kwevangeli lambuleke, that's the grace. It's grace upon grace. Kumusa ubuka ukuthi kodwa Nkosi ebantwini abangaka mhlawumbe uzukhethe mina ukuthi ngibe ngumntwana wakho. Why? Ubuka lapho ngempela ukuthi kumusa. Kwesinye isikhathi mhlawumbe ungake futhi uyishaya isifuba ingcomo wena uthi hayi mhlawumbe ngikwenza ngamandla ami noma ngikwenza ngokuhlakanipha kwami. Uthi uPaul izwi likaNkulunkulu liwula kwababhubhayo kepha lokuhlakanipha kwabasindisiweyo nabakholwayo. Into yethu bangcwele ayiqondakali. Kungakho nje kufika isigaba lapho khona ukuthi yambuleke. Hallelujah. Kunama misconceptions amaningi kabi. Even nami ngomunye wabo ngakasindizwa. Yokuthi ngeke ngiqhashazwe ngabantu, ngidukiswe ngabantu. Kuthiwa sikhonza uJesu because kunabantu ngempela bacabanga ukuthi hayi kwafika belungu bazosidukisa besixhaphaza what you see. Kodwa uma ubona ukuphila kwethu nokwenza kwethu ukuthi Nkosi noma kuthiwa mhlawumbe bengahlakanipha kangakanani kepha bengeke ngakwenza ngokuqonda kwami. Athi uDavid siphunyukile ogibeni lomcuphi nasobhadaneni olubhubhisayo. Bazalwane siyakhumbula ukuthi sike saba nesikhathi webhaki kufike iCovid efike yenza omkhulu kabumonakalo. Yazi kuke kufike enhlizweni yami ukuthi Nkosi mina ngasala kanjani because kwakulahleka ihlobo zethu ulahleka umakhelwane ebandleni ngapha nangapha kuningi okwenzeka. So uyabona ukuthi uNkulunkulu ngempela bangcwele uneplan nesikhathi sakhe ngathi. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane ayikho into ongathi uvela yenze nje noma kanje kodwa uNkulunkulu odiscipline ohlelekile. Kepha thina ke okubalekile kusemqoka sihlale ebukhoneni bakhe. Uma ubuka lapha ku John 15 verse 7 uthi uma nihlala kimi namazwi amehlala kini necela ukuthandayo nenzelwe. Ave kubalekile bazalwane ukuthi ukuhlala kuye. Hallelujah. Hayi ukuthi mhlawumbe sima noma sime eceleni kwakhe kepha sihlala kuphi? Sihlala kuye uKristu Jesu. Sihleli ebukhoneni bakhe. Yokuthi Nkosi lapho ngibeke khona ungathi ngangisiza ukuthi ngingayishintshi le ndawo lena. Njengoba sengisindiswe ngumntwana wakho nje kuthi noma kufika impi zilwa kodwa uthi Nkosi akunakusuka kuwe. uJesu bazalwane even noma efa washawa wahlushwa. Efela mina nawe. Hallelujah. Washawa esiphambanweni wafa esiphambanweni. uSathane ethi hayi ngiqedile ngalona. Kodwa esho uJesu ethi ngosuku lokuqala ngizofa ukuthi ngosuku lesithathu ngivuke. Ngosuku lesithathu. Ngempela kwenzeka lokho. Ngoba zathi noma izinto zijabula ukuthi hayi siqedile ngayo. Kwazi kwala ngisho noma sebehamba bethi ayikambe bekhuluma lo muntu ethi manje uzovuka ngosuku lesithathu. So kufanele sikwenze ukuthi sithumele amasosha ahamba ayogada ethuneni lakhe. Kepha kukho konke khona lokho uJesu wavuka. Lithi izwi leNkosi kwaqhuma idwala lakade libekiwe ethuneni lakhe. Yithi labo bazalwane. Thina bazalwane singena lapho kuthiwa asingeni khona. Siyangena ngomusa wakhe. Kungakho bangcwele ngempela kubaleka kakhulu ukuthi Nkosi even if usungibusisile nangakho konke mangakulibali ngoba siyakhohlwa
Haleluya. Ingqondo yethu bazona ngempela nje siyalibala. Lapho uthola ukuthi manje mhlambe sengibali izaba ngibali into eziningi mafana ngekhoza uNkulunkulu. Ungathi ngempela njengoba inkosi usuyambulile lento yafika kimi ukuthi hayi vele bekufanelekile. Kepha uNkulunkulu uyasithanda kakhulu. Uma ethi njengoba walithanda izwi kangaka wazi banikela indodana yakhe. uJesu Kristu ukuthi okholwa yangabhubhi kepha babe nokuphila okuphakade. Haleluya. Ngisho bazalwane ukuthi uNkulunkulu by doing ngokwenza lokho wayephushwa uthando lokuthi uyasithanda. Ngingamthandi mina. Haleluya. Ngingamthandi mina nawe singamthandi kepha yena wasithanda yokuthi namhlanje sibe ngaphansi kwalomthunzi, ngaphansi kwalombuso lo. Uma ke sesingenile siphakathi sithi devil is a liar. Ukusathana ayilethe izinto bazalwane uma uJesu esehlana after 40 days enye test le ngicela ikhombisa ngempela ukuthi siyibanda sihlezi sithestwa. Kodwa lokho kungakutshela noma kungasho ukuthi sefanele manje ngilibale amandla nomusa kaNkulunkulu. Uthi usathane shintshana lithi ulenzisenkwa. Uthi uJesu kepha because izwi likaNkulunkulu lilona lisilidayo. Because isithi izinto esisikhulumayo we respond by the word. Ukulekelela uMoya oNgcwele. Haleluya. Lapho suke simqedile. Uthi uJesu hayi akusona sisikwakuphela esiphila ngaso. Kepha izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Uthi uDavid ngiyakulonda izwi likaNkulunkulu enhlizweni yami ukuze ngoni kuwe. Okubiza ukuthi bazalwane sigcwale izwi. Ngoba umuphi simnqoba ngezwi. Simnqoba ngeprayer. Izona ikhali okubiza ukuthi sibambelele kuzona egameni kaJesu. Yokuthi athi noma ekuhlebela izinto ekhuluma izinto but you quote the word. Haleluya. Ukukhuluma la umama sesinayo umama ukuthi asibambene singathini asibambene nenyama negazi kepha sibambene nanembusi semkhathini. You see? Okusho ukuthi impi nje ihlezi ilwa yokuthi nje hayi mina ngiyophumula impela mase kuthiwa wena usuhleli phansi. Kepha bazolane uyitshela ukhuluma ukuthi hayi anginakuhlala phansi anginakubheka emuva. Kepha mina ngibheke nangumqalisi nomphelelisi. Athi nguye izolo nguye namhlanje nguye naphakade. Unguye. Haleluya. So bazalwane into yesikhathi ukugcwele kakhulu inhlizweni yami ukuthi ungathi inkosi ubungasiza ukuthi si-understand siyiqonde ukuthi konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga. Haleluya. Because into ngempela sibazamisayo ukuthi ungani untanga yami kunanako kwenzakalayo banalokhu kwasha kwacima sibuke nalokho yana. Kanti thina okubalekile is to look the cross. Yokuthi inkosi mina angibheke isiphambano. Haleluya. Mina ngibheke lo Jesu angibheke lo Nkulunkulu. Ngangidukile ngilahlekile ngisebumnyameni kepha lento yafika yambuleka kumina. So this lama test afikayo njengamanje awona kungenza ukuthi ngisuke kuwe. Ngiyathanda bazalwane even indaba kaHana, the patience yokubekezela uNkulunkulu. Because bazalwane uqinisa ukuthi uNkulunkulu asimkhonzi nje izinto zihamba kahle. Haleluya. Ukuthi nje hayi mina uNkulunkulu ngimkhonza nje yonke into nje iflowa. Hayi. Abazalwane laba ngempela iyayinhlupha kule ndaba yabo ngoba lo Hana lo wayengamile ekukhulekeni nasenxuseni. Mhlawumbe kungazibonakala ngathi we are just wasting for your time and effort. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu njengoba esibhekile nje ubuka ukwethembeka kwethu. Haleluya. uNkulunkulu ubuka ukwethembeka kwethu. Because ukuba ngempela uHana wathi nje ayi mina I give up on this. Yini lo uNkulunkulu okungiyamkhonza ngiyakhuleka but akangiphenduli. Kepha konke kunesikhathi sakho. Yes. It's all about time and patience. Yo umbheke uNkulunkulu umbheke uThixo. Kodwa uNkulunkulu wenza isimangaliso ukuthi egcineni wagcina emphendulile. Wamthola umntwana.
even umuphenini wayebhizi lokwemchokoloza embeka nalokhana njengoba mina nawe kukhona abalokhu besikhoma ukuthi awu ngalonkulunkulu wabo ngana ubheke nanga kwenzeke ngana ubheke kanjanjana ngana ubheke kanjanjana kodwa wena uthi mina Nkosi ngihleli kuwe ngiyazi mina ukuthi ekukhonzeni kwami angilahlekile kodwa I am in the right place yokuthanda nje nokukhonza uNkulunkulu kuyakuphinde kuveke kimi ukuthi yazi bazalwane actually we were collecting a testimony ayikho into emnandi njengokuthi ngelinye ilanga ufakaza ngoJesu ukuthi yazi uNkulunkulu mina ungidlulise ku1 no2 nathi la sikhona khona namhlanje nje asifikanga kumnandi I've never ever thought ngelinye ilanga ukuthi mina even ukuma nje kanje phambi kwebandla preaching ngendlela nje isitha sasiyibambe ngakhona impilo yami ngiyibona ngohlakaniphile haleluya haleluya bazalwane ngiyibona ngohlakaniphile because ezweni nje angazi ngendlela isitha operate ngakhona uvela uyibona nje uclever kumbula elinye ilanga enye insizwe mangise ngisindisiwe athi hawu Nkonzo usulandela umama manje wenzani kwethemba ngathi cha mfowethu nami ngithola into haleluya hawu Nkonzo bengikwethemba ndoda wenzani manje ususindisiwe ngathi sindisiwe mfethu ngamukela uJesu thola ukuphila okuphakade ithi lapha kuJohn onokuphila okuphakade okholwa indodana uJesu Kristu eNazaretha okusho ukuthi bangcwele asikholwa ngelinye igama akhona amanye amagama bakhona abanye uNkulunkulu they are all over abantu abakhothama khona kungakho nje kusemqoka ukuthi ke uthi lapho uJesu efundisa kwintshumayelo sentabeni uthi mina nguNkulunkulu onomhawu webazalwane asikhonze umunye uNkulunkulu noma kuthiwa mhlambe bebengathi ncancanga kanani ukuthi hayi awuphumi uyobheka uyocinga lapho kucingwa khona haleluya hawu hayibo mhlambe ngabe uyagula mhlambe kwenzakalani mhlambe umsebenzi wokutholi hayi awuphumi uyocinga umele usho ukuthi hayi thina sicinga kuJesu asicingi kwenye indawo haleluya because usinikezile authority ukuthi thina yithi esibusayo usanje saba ngoNkulunkulu bakulomhlaba so amazwi asethembile ukuthi nje kahle kahle njengoba siyibandla sibantwana bakaNkulunkulu ngithembe nina to shine kungakho ngempela kubaleka ukuthi even inkambo yethu ehambeni kwethu kumveza uJesu haleluya uJesu uma ekhala kakhulu ngababhali abaFarisi abazenzisi imithetho abayibekayo abayenzi bazi ukuthi ibona bakholwa kangcono kunabanye abantu so in other words izinto abazikhulumayo nabazenzayo ayifani bazi ukuthi abantu abakholwayo nabathemba uNkulunkulu yibo bathi kungamthini sekukhipha kweshumi bayabala you see kodwa manje uma sekuya ngasekwenzeni benze enye into ngoba kubalekile ukuthi esikhulumayo ukuhambisana nokwenza ekwenzeni kwethu nje intshumayelo ephelele leyo sihaqwe ngofakazi haleluya basaqela ufakazi bayabuka ukuthi lo mzalwane usindiswa ngempela kanti inkambe iyona efanele isho ukuthi hayi ngumntwana kaNkulunkulu haleluya ukwenzeni kwethu ukuthi hayi ungumntwana kaNkulunkulu usindiseke so nje bazalwane uNkulunkulu wethu thembekile ngiyathanda even lapha kuLuka 1 I like that scripture indaba kaZakhariya noElizabeth lithi izwe lenkosi mayiqala bemchaza nje uZakhariya ukuthi uZakhariya kanye noElizabeth babethembekile bengasoleki bemkhonza uNkulunkulu kodwa futhi manje labantu abanamntwana so uyabona abantu ngempela babe nefaith yokuthi inkosi as much as izinto zinje okwamanje kepha thina sizokhonza because konke kunesikhathi sakho yes right time will come ukuthi umpriest lo abaholi kodwa manje lokho abakucelana abakufunayo abakutholi okwamanje kodwa ngokubuka ngeso likamoya nokukholwa uNkulunkulu nokumethemba ukuthi hayi kuyofika isikhathi esiright
Yabona ayikho into ejabulisa isitha njengokuthi sibe novalo nokwesaba. Haleluya. Awusakhona ukufunda izwi, awusakhona ukuthandaza. Uyaphenika, uyashake. Yabo. So uyabona ukuthi ngempela lapho i-distance yakho noNkulunkulu, because i-communication kwethu noThixo kufanele ingalahleki. Kufanele ukuthi uNkulunkulu noma ekhuluma kithi simuzwe. Kodwa manje ngeke sisamuzwa phela uma singasakhona sixhumane naye. Uma uhamba uthi uyocela uzobucela ngalephi? Because ubudlelwano obukhona phakathi kwami naye abusekho. Umunye umama bazalwane uyangisherela nje uthi yazi Nkonzo indaba kaNkulunkulu ijule kakhulu lo wesimkhonzayo. Because uma nje uzobuka ukuthi ngeke uzuye kwi-ATM ingekho imali ekhadini. You see, you can't. Kodwa uyalaphana ukuthi vele isireportile efonini uthi hayi ikhona into ekhona. uNkulunkulu uthi naye unjalo. Ngenkathi ngiya kuye ngiyazi inkosi ukuthi yini oyibeke laphana ngami ngempilo yami. So lento yokugive up nokuphelelwa ngamandla jabulafu uSathane athi ya ngimbambe kahle. Baqale bayakhuluma ke nabantu uthawu vele wayicabanga ukuthi wenzani, wayicabanga ukuthi yini. Bazalwane angidlule kancane nje nabo ubufakazi abanye angiyazi abanye bayabazi. Ngifike la uLundi ngo2017. uNkulunkulu angenzela umusa ngasendizwe. Ukhona mhlawumbe nomunye obuzomsiza lobufakazi. Ngisindiswe la uLundi mina. So ngathi mangiye ekhaya ngobatshela ukuthi ngahlela nje iweekend nje ngahlela nje ngadayi. Angiye ekhaya ngobatshela nazi indaba. My parents, ifamily yonke. Haleluya. Mangifika ekhaya ngibabiza abazali bami bahlaze bhangi nti mama nobaba kunendaba engifuna ukunethulela zona le. Ho, mfana mkwenze njani? Ngithi hayi sengisindisiwe ngamukela uJesu. Huh? Yes. Because impilo yami nokwenza kwami kwakwade nje kuyimess. Haleluya. So bazalwane nginobufakazi ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa uyasindisa. Kepha nje it's all about time and patience. Hayi bathi hayi siyakuzwa ndoda ukuthi ususindisiwe wamukela uJesu. Siyakuzwa. So umama vele bangcwele athi ayi okay. Hayi sihlukane lapha. Bese umama ngibizele eceleni. Haleluya. Angibizele eceleni umama athi awu. Konzo ngiyakuzwa uyakhuluma ukuthi usindisiwe wamukela uJesu. Utshwala nogwayi because yona into bazalwane eyayibambile impilo yami. Ngiyangisho mina bazalwane ukuthi akekho umzali ujajuliswa ingane ukuthi iseyidakamizweni. Haleluya. Akekho appreciate ukuthi awu ingane yami nje ibambekile. Ngathi mina mama ngithole into. Wathi ayinkonze lokho kusho umfana wami mina namanje ngikholwa. Kepha uNkulunkulu emuhle ethembekile wangithwala abazalwane. Endaweni yangakithi bathi awunamanga ngeke. Komi ngayi kutshana. You see, yabona abazalwane ukuba the laughing stock in the area endaweni ukuba inhlekisa. Ngendlela usukuphila ngayo. So bazalwane kungakubalekile ukuthi even noma sesiphakathi ngathi sibekane nemthandazweni. Sibekane singahlekani. Ngoba lo mama loyana akathandi ingane zakhe impilo eziphilayo. Ungamhleki mkhulekele. Uthi inkosi awenza umusa ngalabo abantwana. Ungamhleki. Nami ngomunye abantu ababeka kanjalo. Umama wayehlekwa ephongole kodwa. Kuthi ukubuka ukufundile kodwa nje kuphilela utshwala. Ngoba bazalwane mina ngangivuka ekseni nje. Yona impilo yangiphila. Futhi ngayiboni wrong. Haleluya. Kepha uNkulunkulu wenza umusa. Haleluya. Wenza umusa bazalwane. So nje yabona lento bazalwane ngoba nami babe ngikhulekela. Babe ngibeka ukuthi awu Nkosi yami ingane kamama kakhangela ingilanga Nkosi awuyenzela umusa. Haleluya. So ke ngathi ke mina ke sengisindisiwe njengamanje bese ngithi buka basele. Bayalayeka you see. Kanti uNkulunkulu uthando. Even uma siphakathi singabantu baNkulunkulu sikhonza kanje.
Sibekane nemthandazweni bazalwane. Sinenkinga eziningi ezahlukahlukene siyibandla. Sikabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa nje kugcwele kakhulu enhlizweni yami ukuthi mama baba bhuti sisi sibekane nemthandazweni. Kuzo zonke izimo. Ungahleki bazalwane, ungahleki. Kodwa nje ukhuleke ukuthi akude Nkosi yami. Ngiyamkhulekela lo yababa. Ngiyamkhulekela uyamakhelwane. Ngiyamkhulekela uyasonto sikole ukuthi Inkosi awuzibonakalise ukukhulu namandla akho. Haleluya. So bazalwane manje lento leyo iyengenza ukuthi mangihambe endleleni ngelilanga kuyafika nje kakhulu inhliziyo nami ukuthi Inkosi kambe lo muso ongaka nalothando olungaka ngami wangiqoqa ukuthi ngibe ngumntwana wakho. Wangenza ukuthi yangibuleke lento. Hey Jesus my God. So yavela sabalala indaba endaweni. Lenye ilanga ngiyaphuma kuyiSunday ngenkonzweni. Phuphethe iBhayibheli. Ngake ngisho ngithi even like my mom, umama uyena wangithi igama lokuthi unkonzo. Mama. Which means like that was prophetic. By prophet ngami. Nangi ngangizingisindisa bazalwane. Ngendlela nje uJesu yabona umbuka nje indaba kaPaul ukuthi uPaul wayehlasela amakhono. Ngivele ngibuke my situation. Ukuthi ngangisindiswe mina. Kodwa futhi kufikile ilanga ukuthi akusimpilo le impilo engiyiphila akusimpilo fanele ngiyiphile. But isithi sivalile. Angiboni mina. Yonke into ngiyibona right. Hallelujah. So emuhle uThixo lila ngiphuma kuyiSunday ngibheke enkonzweni. Awubo ihleli insizwa laphana zijabulile. Zidlela izinto. Bayikhipha bengikhombisa beshaya amakhwela. Ngathi mina ngidla naku njengamanje. Ngidla naku ukuphila kwami. Hallelujah. Ngidla naku njengamanje. Okusindisa nokuphilisa impilo yami. So bazalwane kugcwele kakhulu enhlizweni yami namhlanje ukuthi konke kunesikhathi sakho. Izinto zifika kuwe ukuthi hayi uJobe lapha uzuthi unkosikazi wakhe thuka lo nkulunkulu wakho akwenze lutho. Kodwa uJobe bazalwane akumenzanga ukuthi asuke enkulunkulu. Lithi lenkosi izinto ezazikade zimlahlekele zonke zabuye seyiphinda phindiwe. Yithi labo njengebandla. Uthi uJesu ufunani iqala umbuso wami kanye nokulunga kwami konke lokunye bese kuza ngemuva. Sometimes sike sibheke sibuka ukufuna iqala izinto. Uthola ukuthi asifuni ukulunga kwakhe sifuna yena. Ungathi wenkosi ubungasiza ukuthi utshale lento yokushisekela nokukulambela. Haleluya. Ngoba ngenkathi senze njalo ngenkathi uNkulunkulu engenele kuzo zonke izidingo zethu. Njengoba ulana nje namhlanje nje ufikele kuyisonto nje awenzanga iphutha. uNkulunkulu akawadla amandla umuntu ngendlela nje athembeke ngayo. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi nathi bazalwane sibe ngabantu abathembekile. That's very very important ukuthi ke njengoba ethembekile nje nathi asithembeke kuye. Esuke sikwenza bazalwane sikwenzele igama lakhe kunomvuzo. Haleluya. So bazalwane nje konke kunesikhathi sakho. Mhlawumbe wena uyazi into ubukade uyikhulekela uyithandazela ukuthi yenzeke empilweni yakho. Namhlanje ngizosho ukuthi konke kunesikhathi sakho. Kodwa nje uma ivuka lembusi le. Imoya embusi ke yehlukahlukene. Ngoba ivina la ngaphakathi enkonzweni. Singavele sikunyathele. Mhlawumbe singaboni. Awuvela udubuthi wonkonzo. Babiyela. Ngiyabekisa bazalwane. Yini imimoya embusi ekhona ngokwehlukahlukana. Etshalwe yisithi because usathane usebenzisa noma one. Akana ndaba. Angithi ufunani ke ufuna ukuthi wena uvela uthi nje hayi ngivela ngihlale phansi ayikho lento. Kanti khona. Kanti khona bazalwane. Imbusi even in our families endweni sibuya kuyona. Nakhona
kungavela izinto nakhona kodwa lokho akumshintsha ukuthi uJesu Kristu uyinkosi akuquki lokho ukuthi nje uJesu Kristu uyinkosi ephakeme even emsebenzini esisebenza kuyo ngokwehlukahlukana nakhona kuneza khona kodwa lokho bazalwane akungakushintshi noma akungakwenza ukuthi uyibona uphelelwa yithemba noma uphelelwa ngamandla yokuthi angihlehle ngibuyele emuva njengamanje bazalwane ngizosho ukuthi nje hayi sipokophele sibheke phambili seduze lapha siyakhona haleluya lapha siyakhona siseduze kodwa kwethu nokubalekile ukuthi sisibheke isiphambano simbheke uJesu athezwe nake bonke abagijimela embhoshongweni wami bayalondeka abagijimela kwenqaba bayalondeka ngoba yila kunokuphila khona yilapho kune protection khona yilapho kunothando khona yilapho khona konke esikufunayo uJesu ngimfanisa njengekhombo ukuthi nje uyikho konke athi umprofeti uIsaya ngemivimbo yakhe siphilisiwe haleluya ngemivimbo yakhe siphilisiwe kuthi noma kufika izifo ezahlukahlukene nani emzimbeni yethu kepha uthi inkosi ngumphilisi haleluya ngumphilisi so bazalwane lokho nje ukuhlela khona inhliziyo yami namhlanje ukuthi inkosi ngathi bengasiza sikhonze inkosi sikubabaze inkosi singakubabazi kuphela ukuthi lapho khona ngiyabona izinto zami ziyaflowa konke ku right kepha ukuthi nje inkosi mhlengo wami yaphila sihamba nomhlengo ophilileyo sihamba noNkulunkulu ophilayo sihamba noNkulunkulu wenkazimulo sihamba noNkulunkulu eqiniso onguye nanini haleluya so bazalwane nje ngathi we are so blessed siyibandla kaNkulunkulu kepha nje kwethu nje engikugcizela kakhulu namhlanje ukuthi nje it's all about time konke kunesikhathi sakho kepha wena njengomzalwane njengomntwana kaNkulunkulu konke mhlawumbe nokukubambile endleleni uqhamukayo on the way ukufikayo uthi inkosi mina ngizokukhonza because thina njengebandla akusibona abantu abahlulelayo kepha ohlulelayo ubaba usezulweni uyena ophethe yonke into ukuthi hayi isikhathi sofika mina lapho khona ngiyochacha khona ngoba bangcwele kuqinisa ukuthi asizakana ngokufana okunye umoya ongcwele nje lokho eselekelela kakhulu ukuthi hayi sala phansi kuze kube right because process lendo on the way kepha nje wena ngoba legama usulithathile ukuthi hayi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe bambelela lapho ke haleluya bambelela lapho ukuthi hayi njengoba ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe nje ngibambelele ligama leli okunye endleleni kekezinakalele because uNkulunkulu wazalwana ufuna abantu angathini available ukuthi inkosi I will avail myself for you kuloko okukhona ukuqhamukayo ongithikamisa endleleni kepha mina ngisukile ebukhoneni bakho semnqobo mubi abanye abantu bazalwa bacabanga ukuthi uma sisindiswa mhlambe sithatha indlela errong ungathi mhlambe hayi lento yakhe lekahle ayikho thatha ama chance because into eyenza ukuthi thina sihluke singafani nakwabanye sikholwa uJesu kuphela sikholwa uJesu kuphela nje elinye amanye amathemba nje sinawo sikholwa nguye ukuthi wafa because khona bangakholwa ukuthi uJesu wafa wavuka khona bangakholwa kuloko ukuthi hayi ayikho into enjalo kepha thina sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka wazibonakalisa futhi 40 days uze kuzoba ubufakazi ngempela ukuthi hayi uvukile waphila namhlanje umsebenzi yakhe siyayibona iyenzeka singofakazi ukuthi hayi namhlanje nje ubukhulu bakhe namandla akhe siyabona ukuthi mhlambe kulokho okukhulekelayo mhlawumbe okungafezeki for now because isikhathi leso nje samanje into edlulayo kodwa nje bangcwele okusemqoka lokubalekile dumo lumfanele haleluya udumo lumfanele futhi ngenkathi lo nkulunkulu umbabaza umphakamisa igama lakhe ayangenelela
enye futhi mistake esiyenzayo mhlawumbe ukuthi hayi mina mhlawumbe uNkulunkulu ngiyombonga mase ngenzela izinto ezinkulu ukuvuka nje kuseni haleluya yebo zona khona abantu okulala okuright yonke into ekuseni kuthiwa akasekho anisho nesiqala ukuthi asibambene nenyama negazi kepha sibambene nembuzi semkhathini yimpi le even umulele uthi uvuka ekuseni uthi hawu mose ube right nje no mhlawumbe bathi ayi mhlawumbe ngizophathwa ikhanda mhlawumbe phathwa isisu kuhlukana ngihambe kuyolala ekuseni kuthiwa akasekho so nje uthi David mbonga uJehova mphefumulo wami na wonke uphakathi kimi ngibonga igama lakhe elingcwele inkonzo nje yokubonga yokumbonga uThixo ibaleke kakhulu manje sike sibuye sithi hayi mhlawumbe bekumele mhlawumbe lokho enginakho hayi bekufanelekile ungambonga uNkulunkulu kanti ngenkathi umbonga umbabaza umphakamisa uyangenelela yokuthi wena nje even lezi zinto mhlawumbe omunye umuntu oyibona ukuthi azikho ezincane nje izinto nje izintwana ezincane hawu ungazubonga nje lokhu ubona ulindele ukuthi ngilethe okukhulu kepha kuloko okuncane akangibongi haleluya so nje inkonzo yokubonga ibaleka kakhulu bazalwane siyibandla kaNkulunkulu simbonga uThixo tusithandele haleluya so bazalwane nje ngizohlala phansi ilokho nje uNkulunkulu bekubekele namhlanje ukuthi hey konke ngesikhathi sakho bazalwane ya ngesikhathi sakho okwethu nje asingayishintsha iposition yes uthi lapha mina konke okunomusa kuyangilandela ngiuhlala endlini kaJehova ukuze kube phakathi izinto izona eziza kithi kepha ngokuthini sikwi-position kaNkulunkulu haleluya because siyaqonda ukuthi lokho kwenzakalayo noma lokho esikubonayo izinto nje zamanje kepha njengoba lento engaka ethe yambulwa kimi yabonakaliswa kumina njengomntwana wakhe ngiyambabaza ngemphakamisa egameni likaJesu.